Sanibonani uMC Menzisitolo. Ngike ngabhala udaba lwentokazi esencane yase South Coast. Sande kulibhala lapha ku Facebook. Lentokazi ina 20 last year bina 20 should bina 22 21 or 22 years. Lentokazi bekade yenza umatric ngo2022. Yangawuphasa kahle sencane nje. Ngithi ngoba moyibuka esithombeni umuntu onethambo umuntu ona 20 years ubena 20 years ubena 20 years ngo2022. Lentokazi yakwaThabethe Sibonge South Coast. Ngifuna nibuke amanye ama circumstances noma izimo ezigcina sezenza ukuthi abantu sibona kunezigameko ezingaka nje emhlabeni mawuthi uyalala uyavuka uzwa izigameko ezithize ezenzekile uzuxakeke wena ukuthi kodwa abantu abasacabangi yini. Ngake ngathi kuwena ngelinye ilanga ngake ngathi ngikhuluma khona la ngathi uma umuntu wesilisa evuka ekseni edubula intombi yakhe ngesibhamu akaveli nje idubule. Ingxabano isuke iqale ngo2016, ingxabano isuke iqale ngo2010. Uthola ukuthi intombi uzoyidubula manje ngo2024. Thothi ingxabano lokho yaqala ngo2020 2018 kudala. Bese kuba ukuhlukana kwezingxabano kade lokho isimarisha yazi yaqhumbuka. Lentokazi bekade yenza umatric ngo2020. I mean 2022 should last of last year. Kwase kuthi ngonyaka odlule ngoFebruary isithathwa ngomunye umfana wangakubo khona eSouth Coast wakwaMbuthu lo mfana. Mbutho noma Mbuthu angazi lesibongo siumbutho noma Mbuthu with U or O ekugcineni. Lo mfana usemlazi uhlala eMlazi uTohoza nje eThekwini uhlala eMlazi ngase lapha ngasemall yakwaMnyandu. Angazi ukuthi yiphi section leya kodwa nje lenkosazana mayemall yakwaMnyandu kuseduze nayo ihlala eMjondolo nje lapho. Ebesethi lo mfana esho kulentombazana isekhaya kubo lentombazana eSouth Coast. Lo mfana usemlazi wangakhona eSouth Coast ijola nalentombazana yakwaThabethe intokazi le. Ngikhuluma ingane esencane bekade yenza umatric ngo2022. So ke yangawuphasa yakahle umatric wayo. So ke usethi lo mfana ngabo January I mean kusho ngoDecember nje ekhona emakhaya. Usethi ke ngicela ukuhamba nawe ngoJanuary uze eThekwini ngoba umatric awuphasanga kahle. It's either uzofuna isikole uzokwazi ukuqedela kusona umatric noma uma ungasitholi kodwa ngifuna ukwenzela ilicense necomputer certificate driver's license necertificate secomputer. Ijabula intokazi ebese ngenxa ukuthi ingane esencane ebese ikhuluma ke nabasekhaya kubo kodwa ingasho ukuthi yendodeni ithi icela ukuye eThekwini izohlala kumngani wayo khona umngani wayo uzohlala kuyena iyokwenza icomputer ne driver's license. Ayibeyivumeleke kuba ihambe ke kushuthi lo mfo ngoDecember mesehambile lengane besilandela ngoJanuary I mean ngoFebruary. Lo mfo wayethi abahambe ngoJanuary yagcina ke kungenzeka ngalokho ingane yalandela ngoJanuary. Mayifika lapha kushuthi lo mfo wakala nje ukuthi uyahola nge15 angazi ukuphela kwenyanga noma ukuphela noma umhla kabani kodwa nje wakala ukuthi kushuthi wayeholile
yayisiyasuka lengane eSouth Coast yeza eThekwini eMlazi. Ithi mayifika wafika iphatha kahle lo mfo, akamdala na akekho mdala ngoba ngesikhathi efunda lo mfana e-high school le ntombazane nawe yayiza ngemuva, canti wayesena 3-4 years aqeda lo mfo, so yatohoza lapha eThekwini. So ithi mifika lengane mind ingane nje yayisencane inomzimba nje omuhle. Ithi ke lengane mayifika nakuba yayingenhle kodwa kwakuyi yayimkahle nje kuyintombazana oyibona ukuthi izokhula ibe kahle noma ingekho yinhle. Ithi ke yathi mayifika laphana izinto zahamba kahle, wayiphatha kahle lo mfana. Uthi kwakukhona lokhu hlobo lokudla endlini efridge yayike ngelinye ilanga igcine engasazi ukuthi izophekana efridge. Yayike igcine engasazi nokuthi izophekana efridge ngenxa ukuthi lo mfolo wayephethe kahle. Ithi nje mayihamba ekseni lo mfo eya emsebenzini yayi ethothi khona amaqanda, amaVienna, Russians, inyama, yonke into. Uthi ke le ntombazane kwenzeka lo, uthi ngoba ithi kwathi kuphela inyanga yavele yakhuluphala, yacwebezela, yaba yinhle nje, yagcwala blazi kuphela kuseyingane encane. Ithi yaba yinhle. Ngayibona ke nezithombe sixoxa la ku ngisendela udaba lwayo. Khuluma ngodaba oludabulisayo kodwa ongeke ulibone mhlambe nawe malikwehlela noma ingane yakho mali yehlela lolu daba ngeke ibone ukuthi nakho ngizongena kunoxhaka, akulula. Ithi ke lengane yathi isanda kufika shuthi kwathi makuphela inyanga imwashela lo mfana imenzela yonke into, isala endlini ehambe kusene buye ntambama ngama weekend ukhona lo mfana, kwesinye isikhathi ngama weekend uyasebenza. So wabe seyithengela ifoni mayithengela ifoni. So kwahamba isikhathi yehla lempatho enhle kangaka neyayimnandi yehla. Uyazi nawe ukuthi masibehlala ndawonye nani amadodeni ningawagxeki abantu abathanda nawo masibehlala ndawonye nje ayibibikho leyavava vuma, ayibibikho lokhu yakufunana wabona le nto yokuthi masingathola i-chance phela sekuyiyona. Uyazi ukuthi manithandana ningahlali ndawonye nihlala kude, niyanifisa inqwaba ama-chance, nivele kwenzeke uthando lunehlule nobabili ngigcine senihlala ndawonye. Uma senihlala ndawonye i-chance esikuyifuneka indoda ukuthi i-chance ithola i-chance yokuphuma ngaphandle, nowesifazane sefuna i-chance yokuthi aphume ngaphandle. So ke ithi le ntokazi kwahamba isikhathi ithi yayithi mayisuka endlini ngesikhathi izinto zisahamba kahle isakhuluphela ucwebezela. Uthi yayisinqena ngisho ukuphuma endlini ye-mall ngenxa ukuthi yayithi mayisuka nje endlini ye-mall ihanje ivinjwa abafana imiswe zimoto imiswe, yabo nje beyimisa nje abantu, yabo beyishela nje kanzima abantu. Uthi yayizinqene ngisho ukuphuma endlini yayiziphume ngoba kuyi weekend ekhona lo mfana, kodwa kwakwenzeka kuphume phela naphakathi nensuku. Ithi ke lengane kwahamba isikhathi zabheda izinto, kwancipha nje ukudla efridge yabona, kwancipha kwafika la ekuthenini khona lo mfana mayehamba uthola ukuthi kusela isinkwa, nakhona uhamba kusela isinkwa esisale ngayizolo, uyabona. Uthola ukuthi kusela isinkwa esisale ngayizolo. Ihamba nje le ntombazana, lo mfana akayishiyele lutho,